Hey, sodla umkhoma-ke namhlanje. Sodla umkhoma. Sodla umkhoma. Sodla umkhoma-ke namhlanje. Imnandi inyama yomkhomo. Hayi sake sidlele thina. Abantu impela kwesinye isikhathi kumele bafundiseke ngey'lwane abay'thola ziy'fele kanje, ikakhulukazi olwandle, ngoba kuye kutholakale kunamakhemikhali angekho right for iy'mpilo zey'lwane. Mese uthola iy'lwane seziphumile kanje, sezifile kanje. Uthi uyodla umkhoma nje, akazi loya mkhoma ukuthi ubulewe yini, akazi ukuthi amanzi lawa njengoba-ke eze awuchitha kanjeya nje noma nawo ufile, yini ebangele lokho yabo. Kukaningi-ke abantu bexwayiswa kakhulukazi nje iy'ndaweni ey'fana nalo ulwandle. Ulwandle luhamba yonke inhlobo yemikhumbi, yonke inhlobo yama-chemicals achithekalayo laphaya olwandle anobungozi ngenxa yezinto ezisuke y'transport-wa ngemikhumbi. Ney'lwane-ke nje iphila khona ngaphakathi, ukugula kwazo awukwazi. Masubona lapho umkhoma-ke usulahleke kanjeya, usuthi hhayi usuyodla inyama, usubona inyama, nawe usuyoy'cebulela, ubona inyama eningi kakhulu, usubona ukudla okuningi kakhulu. So abantu abakuxwaye ngempela kwesinye isikhathi ngoba izifo lezi noma amakhemikhali once eyakungena emzimbeni, kuningi okulula ukuthi-ke kuku-attack kuyizifo. So kuhle ukuthi uhlale ungarhali, uphathwe ukurhala, uzurhala.